Ngiyabingelela wehlobo zami, ngiyabingelela. Ngikhathele ilabantu laba abakhalayo abathi mina mkhulu sengidliwe kakhulu imali. Ngikhathele ilabantu laba abakhala ngokuthi sengilimele mkhulu. Sengihambe izinyanga eziningi ngalahlekelwa imali eningi. Ngikhathele yilabo bantu. Awukuqunga isibindi sakho uze la ekhaya. Sizokunika into ozophuma nayo la ekhaya seyisebenza ikhuluma nawe. Ngifuna ukukunika into ozophuma nayo la ekhaya isisebenza. Iphume la ekhaya isisabela kuwe, iphume la ekhaya sesiconfirmile ukuthi lento iyaphila kuwe, iyayenza lento oyifunayo. Ngifuna abantu abakanjalo bakwethu, sengikhathele labantu abafonayo bathi mina mkhulu sengihambe izinyanga eziningi, sengidliwe, sengilahlekelwe imali eningi, sengilahlekelwe okuningi, imali yezingane zami iphelile. Ngifuna ke manje ekhehla lami ukuthi uma uza la ekhaya ngizokunika into ozothi mawuphuma la ekhaya sesiyiconfirmile ukuthi lento iyaphila, iyasebenza, iyakwenza lento oyifunayo. Ngifuna uphume la ekhaya umcebo wakho sowuphethe ngesandla. Kunabantu abaningi abakhalayo mihla namalanga bathi mina mkhulu sengikhathele ukuhamba izinyanga, mina mkhulu sengidliwe kakhulu imali. Uma kukuthi ulande induku yegambling la ekhaya, uzophuma nomfana la ekhaya nihambe niyogembula, nibuye naleyo mali uzongikhomba ukuthi mkhulu ngiyabonga. Seyiyangenza lento engiyifunayo, lento iyangenzela. Ngifuna abantu abakanjalo, ngifuna abantu abazofika la ekhaya nosikhuluma indaba yokuthi la ekhaya uphuma nalento iyakwenza lo msebenzi ofunayo. Ngoba abantu abaningi balibulela igama lobunyanga, abantu abaningi babulela ubunyanga, asinabunyanga kulonyaka, asinabunyanga manje ngenxa ukuthi bubulawe ngabantu. Sekuyomela sisebenze kanzima ukuprova ke manje ukuthi umsebenzi siyawazi. Ngifuna abantu abakanjalo ke ihlobo zami ukuthi uma uza la ekhaya uze ungiphathele izinto engizothi ngiyiphathe, sizowenza lo msebenzi. Uphume la ekhaya umcebo wakho sowuphethe ngesandla. Uphume la ekhaya wazi kahle ukuthi lento vele ngisuke nayo ivele isebenza la ngisuka khona. Siyobe sisebenza kanjalo ke nani bakuthi kusukela manje ukuya phambili ngoba angisayifuni into ezothi mina mkhulu angiyangabaza ngoba lento angazi noma izongisiza noma ngeke ngisize. Sengihambe izinyangeni eziningi ngalahlekelwa imali bathi kuzolunga emva kwa 7 days, emva kwa 3 days, kodwa namanje ngisahleli akwenzeki lutho. Bakuthi ngiphethe ezinye induku kulonyaka, induku ozophuma nayo la ekhaya seyisakaza, seyisebenza, seyenza lo msebenzi owufunayo. Ngithi awucheck ifoni yakho ukuthi kwenzakala ini. Abagembulayo bangithinta bakwethu, sizoyenza la emakhosini leyo nto. Ngifuna ukuzogembula nawe la emakhosini, lento siyisebenze sobabili la emakhosini. Ngikunike labafana ngithi hamba nalabafana uyosebenza. Nazi izinduku engikunika zona, awuhambi uyojika lapha ekhasino sibone ukuthi ubuya nani, ukuthi ubuye nemali engakanani, just ukuprovela ukuthi lento engikunika yona iyasebenza. Ngizokunika izinduku mntaka baba zokuthi lempumelelo oyifunayo uyiphathe ngesandla. Ula ekhaya usubonile ukuthi emhlabeni kunjani, siyahamba siyaphambili nabantu abafuna ukuya phambili, abasalayo bayasala. Kulonyaka asincenge bakwethu, kulonyaka silandele imuntu. Sifuna umuntu onesibindi, umuntu ozokwazi ukuhlala nezilwane zethu endlini mangabe shuthi kumele uhlala nezilwane, umuntu ozokwazi ukuhlala nezipokozo zethu endlini mangabe shuthi kumele uhlala nezipokozo zethu endlini. As long kwenzeka lento oyifunayo, leyo nto siyoyenza la ekhaya, uphume nayo isabela la ekhaya. Siyasebenza phela, nazi inamba zami escreenini zithinta uconfirm eqala ukuthi ukhuluma namini. Sizokwenza lento la esigodlweni nawe. Uyeke ukuhamba uciciza, ukuhamba ukhala unceke umfazi. Yonke into oyenzayo wena wenzela ngumfazi, yonke into oyenzayo wena ukhala kumfazi, yonke into oyenzayo ukhala kumama. Uyokhula nini wena? Uyokhula nini usaseyigwala, usasaba ukuhlala notikolosho endlini? Uyokhula nini usaseyigwala, usasaba ukuhlala nesipoko endlini? Uyokhula nini usaseyigwala, usasaba ukuhlala nenyoka endlini? Hlala nezinto zakho owazi kahle ukuthi ziya. Umuntu nomuntu kulonyaka bakwethu uyophunyeleliswa yinqumo zakhe. Ngiqedile ukukhuluma nani bakwethu, umuntu nomuntu kulonyaka esikuwo uyophunyeleliswa yinqumo zakhe. Sondele ekhaya nale mali sothi siyayifuna, sizowenza lento la nawe ekhaya uyibone ukuthi lento sayi active,
isiyasebenza nayi ngiyayibona iyangenzela abagembulayo siyophuma nawe la sihambe siye casino siyogembula ngikhona ngiseduze kwakho senze lama million esiwafunayo makabe uthi ama million senze lama 100 esiwafuna makuthi ama 100 la sizofinyelela khona yila siyobe sibona khona ukuthi lento esiyiphethe iyaphila leyo mali ozoyiwina eyakho ayisaye emakhosini eyasemakhosini zobe soyibekile imali lena sobe siyisebenza nawe iyobe seyingeyakho ukuprovela ukuthi lento esikhuluma ngayo iya